Ukuthi izwi lakhe selehlulekile, akusikuthi izwi lakhe selehlulekile. Akusikuthi izwi lakhe selehlulekile, akusikuthi izwi lakhe selehlulekile, akusikuthi izwi lakhe selehlulekile. Uzokwenza konke akwethembisile, uzokwenza konke akwethembisile, uzokwenza konke akwethembisile. Akusikuthi izwi lakhe selehlulekile, Asikuthi akusikuthi izwi lakhe selehlulekile, akusikuthi izwi lakhe selehlulekile. Uzokwenza konke. Awuzayincane kodwa lezo zandla, bazalwane. Siyabonga. Siyabonga kakhulu abantu abasha umculo omnandi, inkosi nibusise. Awu, noma ziwinkanyezi, kodwa izethembiso zakhe ngeke ziwe. Haleluya! Ngiyanibingelela abazali egameni likaJesu. Baba umvangeli uDube, siyabonga, usithandazise kahle. Ngiyabingelela obaba bonke epulpit, obaba bashumayeli, obaba bonke egameni likaJesu, omama befundisi, our senior umama uMnguni mekhona phakathi kwethu, siyajabula. Omama bavangeli, omama bashumayeli, siyabingelela ibandla lonke likaKristu, intombi nezinsizwa, siyabingelela umkhulu wethu baba uCabashe, siyabingelela egameni likaJesu. Awu bazalwane, sanibonani. Ngibingelela Sunday school. Hallelujah! Sunday school, sanibona. Oh, ngizwe ibhesi. Uphi Sunday school? Hallelujah! Sanibonani egameni likaJesu. Awu bazalwane, siyambonga uNkulunkulu osiphilisile. uNkulunkulu osiphilisile wasinikeza ithuba lokuqhubeka siphile nempilo. Ubaba uNxumalo, siyabonga. Siyabingelela kubaba uNxumalo, siyambonga uNkulunkulu. Uke wangena esibhedlela ubaba uNxumalo, usephumile. uNkulunkulu bazalwane unaye uyamlulamisa kakhulu. Ngiyajabula ukumbona ekhona. Sanibonani egameni lika Jesu. Ukhuluza akakabi khona enkonzweni, naye bazalwane saya kombheka laphana kwamakoti wakwakhe wandodakazi yakhe laphana ezansi eDonside. Siyamthemba uNkulunkulu ukuthi naye uzomthinta amlulamise, nabanye abaningi abagulayo siyabathandazela ukuthi baphile. Haleluya! Sikhuluma izwi lokuphila nakwabagulayo, simemezela ukuphila, nabasempini simemezela ukuphila. Haleluya! Nabalingwayo nabahanjelwe zihlobo simemezela ukuphila kwegazi likaJesu, simemezela ukuphila. Haleluya! Sithi uNkulunkulu wemhlola, uNkulunkulu wempilo yonke akubambe ngesandla nawe, angakuyekeli nawozile uthi ufuna ukubona amandla. uNkulunkulu akakukhombisa amandla ngegama likaJesu waseNazaretha. Simla abazalwane, inkonzi yagijima, nami ngizoshesha. Malibonga igama lenkosi. Sesefasgedeni la esesikhona. Kuleli sonto edlule siye kabili noma ikathathu, mhlambe ka4, angisazi. Silungisela wona umhlangano, sekulungile, sekulindwe nina. Haleluya! Nawe uzofika kusasa, nawe uzofika ngolesithathu, nawe uzofika ngolesihlanu, nawe uzofika ngomgqibelo, nawe uzofika ngesonto ekuseni. Sobe sisakumukela. Nawe osebenzayo othi ngifuna ukudrive nje ngiyothola umoya wakhona ekuseni, uze uzolanda umoya wakhona, mhlambe nezinto zakho, hey, hayi, mhlambe nezimpi zakho. Haleluya! Thina sasithi noma sisemsebenzini singaphandle kwezwe, kodwa sasazi ukuthi hey, yabona, ngifuna ukuyajula ngoba ngangiyolanda izinto zami. Malibonke igama likaJesu. Ngangithi ngifuna ukuya kuleya ndawo. Niyazi bazalwane, khona omunye unyaka engake ngafika ngawo ngomgqibelo emini ngoba ngithi ngifuna ukuba khona nje ntambama, ngifuna ukuyolanda izinto zami. Mhlawumbe wena uzohlala awazi ukuthi izinto zakho zilapha ya. Ufike nje kanye, uyazi, urawunde nje, urawunde, uzolunga izinto zakho. Sanibonani egameni likaJesu. uNkulunkulu anibusise. Bazalwane, ngizoshesha, ngizokhuluma ngento enganakekile kodwa sonke sigcinwe yiyona. Mengabe kuhlulile uthi abana ugcina ukhomba abantu, uthi abantu abahlulekile ukungiphatha, kanti uhlulwe inkonzo yokubekezela. Abantu abaningi akade begquma bethi bahlukene nesono, namhlanje ngeke basasukuma bagqume. Uyazi ukuthi bahlulwe yini? Bahlulwe ukubekezela. Shawe i-patience, hlulekile ukubekezela. Inkosi enzima le ngizokhuluma ngayo, kodwa ilula makukhulunywa ngayo, ilula kodwa ifuna ikholwa. Jesus, mighty God! Ifuna abantu abastrong, ifuna ukuthi mengabe isikhathi sakho sokuwina singakafiki ufunde ukuhlala bekezele, ngoba uNkulunkulu uyeza nakuwena. Ngithi mina uNkulunkulu uyeza nakuwena, bathi bekezela, bekezela. Abanye abantu bayakuthanda ukukholwa kodwa bahlulwa. Isondela kubo noma elabo. Makufanele kubekezele bona, funeka sibekezele sonke. Ngizothi namhlanje ngikhuluma nomzalwane, ngithi mina, hey, lalela, baningi abantu abashayekile la endlini esengeke ngakhuluma nabo, abafika kumina bekhala inyembezi, kodwa ngibanika izwi elilodwa, ngathi ngani iyambekezela into ekwehlele, iyabahlela nabanye, hlala ubekezele. Enye intombazane iyangibuza la endlini, ithi, "Mfundisi, ngibekezelela into eshonayo until when?" Sometimes I cannot define your destination, ukuthi uyobekezela kuze kube yini, kodwa ngizothi mina, yabo, ngizokhuluma ngenkonzo edingwa ibandla lakaMakhutha njengamanje. Bekezela. Ey, usuzowina, uyeza uNkulunkulu, uyeza, uyeza. Kodwa lalela, funeka ufunde, funde, haleluya, funda ukubekezela, funda ukuthwala umthwalo noma unzima, kodwa uthwale. Hey, this is not easy. Hey. This is not easy. This is not easy. Awufunde, funda. Lokukholwa. Ngoba simlandelayo wabekezela. Hallelujah. Indaba yokubekezela yinto yamakholwa. Musu ukusheshe ufuna iprotection ungakabekezeli. Le inkonzo yokubekezela. Hey, sure, madam. Oh, hallelujah. Izinto ezingalindwanga zabekezelelwa ziba weak. Noma usuyitholile, kodwa ziba weak. Ngoba izinto ongazange uzuyilindele kahle. Malibonge igama lika Jesu. Yabona? uNkulunkulu uyalindwa. Musukujaha ukuyi. Musukujaha ukubukisa nokubuka. Hallelujah. Abantu bavele bathi, "Abantu bazothini?" Ngithi mina, wena uthini? Abantu bazothini mabezwa ukuthi ngehlelwe into enje? You need to go back. Ngibuyisele ringini yokulwa. We are following a champion. A champion of champions. Eyangena noSathane eringini. Yabekezela. Hallelujah. Yabekezela. Owalele esiphambanweni. Eyalembazana inkonzo yokubekezela, inkonzo kaJesu. Angikhulumi nge-African Gospel Church. Ngikhuluma mina ngenkonzo kaJesu, inkonzo yami, bazalwane. Yokubekezela nokuyithoba. Hallelujah. Mina ngikhuluma ngokubekezela. I-answer yakhe izifike ivela kuNkulunkulu. Ngoba ube honest. I mean honest. Wawina kahle. Ngoba khona abantu abathi bawinile kanti abawinanga kahle. Oh, hallelujah. Bawina ngezinto, abawinanga kahle. Bawina uKristu engasekho. Bawina uJesu engasekho. Bawina uMoya oNgcwele engasekho. Hallelujah. Yabona le nkonzo, ohlala le nkonzo yakesha uSara. Yakesha uSara. USara, uNkulunkulu esemtshelile ukuthi uAbraham uzomthola umntwana. Wabuka isayensi, wabuka umuntu. production anymore. Oh, hallelujah. I'm not going to menstruate. Oh my God. To menstruation anymore. How can I have a baby? Kwakufune ukholo. Mzalwane. Kwakufune ukubekezela. Wahluleka. USara waya ku-Abraham. Wathi Abraham, thatha nangu Hagari, isigqila sami. Hallelujah. Imaid yami. Hamba ulale nayo ukuze sibe nomntwana. Ngoba uNkulunkulu uthembisile ukuthi uthe uzokupha ingane. Kodwa mina ngikholwa ukuthi uzokupha ngami. Oh hallelujah. Ngoba i-reproduction kumina. Angisenami. Oh hallelujah. Ngeke isenzele i-reproduction ngami. Wagijima uSara. Hey wamadoda. Azamsiza uNkulunkulu. Ngoba umama mesefikile. Mama mesefikile. Esekhala inyembezi. Ethi baba kabani uzothi uhlulekile. Baba kabani uzothi uhlulekile. Uzothi uhlulekile. Ngizamele. Susihlaze emndenini wami. Hey yabona unkosikazi mesosho njalo. Nangu nje lo wami mangasezela kumina sosho njalo. Athi please baba susihlaze emndenini. Ngicela ungenzele le nto. Haleluya. Athi ngicela ungenzele le nto. Ambalwa amadoda angakwazi ukuphuma. Sekusho umama. Athi please. Help. Susihlaze. Haleluya. Funda inini le ndaba yokubekezela. Inini le ndaba yokubekezela. Funda. Verse 7. Verse 7. Ngakho bekezelani Awu madoda ngakho bekezelani. bazalwane. Ize ifike inkosi. Bhekani umlimi uyalindela isithelo somhlaba esiyigugu ebekezelela sona size sithole imvula yokuqala neyamuva. Size sithole imvula. Le nkonzo sikuyona yokubekezela. Eyokubekezela. Eyokubekezela. Lalela, ufuna ukuthola amandla evangeli azokwazi ukuthulisa ngisho imizwa yakho. Ayisuka madoda. Ayisuka ufuna ukuthola amandla evangeli azokwazi ukuthulisa ngisho imizwa yakho. Oh hallelujah. Ngoba ekubekezeleni khona izinto ezikulahlekelayo kodwa ukungena kuKristu. Ngavele ngayishaya ekhanda ngamabomu. Mangithi mina uthola ivangeli elizokwazi ukuhlula imizwa yakho. Ngishaya ekhanda ngamabomu. Ngithi mina ukuze uthole ivangeli elizokwazi ukuhlula imizwa yakho. Fanele ivangeli lakho likhuphuke. Lize sifike kwisilinganiso. Malibonge igama likaJesu. Aha. Ayivangeli lakho malithambile lingenasilinganiso. Uzoba ikholwa. Kodwa lingenawo amandla phezu kwemizwa yakho. Ngoba ukwazi ukubekezela. Funda. Indaba yokuzila ukudla le. Hayi kuwamabhuluku. Indaba yokuzila ukudla le. Yebo funda. Ngakho bekezelelani Ngakho bekezelani bazalwane bazalwane. ize ifike inkosi. Izifike. Bhekani Ngithe kuba khona umbuzo othi ngibekezela until when? Ngithi mina izifike inkosi. Ngithi izifike inkosi. Hallelujah. Sibekezela. Hey bazalwane. Uyazi ukuthi ukubekezela kusho ukuthi into unamandla okuyithola. Hey come on mntana. Unamandla ukuyenza njani? Kodwa uthi ngoba kwakuyinzuzo kimi ngikushaya indiva ngenxa. Kristu. Ubekezele namalungelo ekhona, ama-rights ekhona, unawo ama-resources nama-chances okudla isono, kodwa uthi ngeke ngisidle, ngeke, ngiyabekezela, ngibekezelela uKristu azabuye. Haleluya! Ngiyabekezela la, ngiyabekezela noma ngingafika ukufa, ngiyabekezela la. Yeah. Ngakho bekezelani, Ngakho bekezelani, bazalwane, bazalwane, yebo. Ifike inkosi. Izifike inkosi, yebo, qhubeka. Bhekani, umlimi uyalindela isithelo somhlaba esiyigugu. Umlimi ufaka imbewu phansi. Lalela, akekho umuntu onamandla Amen. okubiza imbewu phansi athi ayizi, noma ungafaka muphi umanyolo, Amen. noma ungafaka yiphi i-compost, kodwa unawo amandla okubiza into oyitshalile ukuthi ayiqhamuke ngaphezulu. Kwamna ngokubekezela, ifaka umlimi ufaka izinto phansi, haleluya, ahlala abekezela ukuthi into izoqhamuka. Awufama, baba umyeza, umlimi omkhulu, awuyifama madoda. Glory to Jesus! Yebo, funda. Ngakho bekezelani, Ngakho bekezelani, bazalwane, bazalwane, yebo, ize ifike inkosi. Oh, until ayisuke madoda, until until awuyizifike inkosi. Sibekezela inkosi izifike, haleluya. Noma uhulumeni wethu ukhona amalungelo asinika wona. Oh. Hey, siwabona kwakuyinzuzo kimi. Unyalo Paul uthi ngakushaya indiva ngenxa yokumazi. Ngiyasibona isithembu la emnyango. Ngiyasibona isithembu. Bathi bhasofa makoti uzolanya. Thuba nendoda lethi bhasofa makoti uzolanya. Umseleki, bhasofa makoti uzolanya. Uzoshaya uvalo ngempela mawungenayo lento. Haleluya! Ngoba thina sisho ukuthi ukubekezela kusho ukuthi umuntu wesifazane akahamba ayobahlaza phambi komyeni wakhe. We don't encourage that. Akuyona into esishumayelayo leyo. Ungalokhu uzobalisa la kanti uhlaza endlini. Lokhu sithethe uyabekezela kanti uyeyisa. Uthi uyabekezela kanti unjani? Uyeyisa. Abantu besifazane abakholwayo ibona beyisa ngempela. Uyazi ukuthi indaba ngisho njalo ukuthi bayazi ukuthi la Haje, woza woza. Woza. Woza kumina, ngiyashumayela. Yabona nenkosikazi, ngisho ngabantu enginabo la ngafakazi, noma ikhuluma nenkosikazi kulo akazeze kumina njalo, niyezwa? Okunye umfundisi uveza ngoba babeza mengase nenkosikazi idimanda izinto kule ndoda, uyazi ukuthi lo ngeke asenza lutho, ngeke asenza futhi ngeke asamshaya, angithi ngeke asamenza lutho futhi ngeke asamenza njani, ngeke asamshaya. Lale sithi awukwazi ngisho ukumkhomba. Sihlezi nabo nje, asibakhombi ngisho ukubakhomba, ngisho mina. Kuyenziwa la ekhaya. Asibashaya abafazi thina. Wothi ngikhulume ngezwe liqinile, senzenjani thina? Sibashaya abafazi thina, siyakholwa. Angisho-ke nawe ukuthi ubusubekezela lonke udaka. Ungabe usamluleka umuntu uma esehlathini ngoba nakho ukuthi uyakhona. Mluleke kahle. Mbizele ekamerweni wenze njani? Umvale ikamero. Hayi indaba yokumemeza indoda phambi kwey'ngane zakini. Khona zohamba ziyosho kini ukuthi wena uyamdelela lo. Utshela ubani zihamba kahle izinto kuwena uma ungunkosikazi. Nawe yeka ukudelela. Nathi asibadeleli. Hawu bazalwane. Yabona thina masibona sinonkosikazi wami siyenyuka sobabili. Omunye uyahleka. Nami ngiyakwazi ukuhlehla. Ngithi mina nami ngiyakwazi ukwenza njani? Ngiyakwazi ukuhlehla. Yikho sihleli kahle singakaze silanyulwe, singakaze siye ndawo siyoxazulula. Yindaba ifomula yokubekezela. Formula yokubekezela. Hlala kahle nonkosikazi wakho. Oh haleluya. Angisho ukuthi ungezi ngizonilamula, angisho ungezi. Ngiyabalamula abantu angisho ukuthi ungezi. Mina ngiyafakazela ukuthi ngiyindoda angimile la. Angimile la ngizoshumayela. Kanti umkami usebheke phansi uthi he. Hey abasazi lesigebengu. Abesishumayela. Abesishumayela lesigebengu sethulile umkami usebheke phansi. Sethi awu Jesu uyoqeda nini? Uma ngama ngabusiness. Uma ngama ngabusiness. Haleluya! Awuqhubeka ufunde funda. Bhekani umlimi uyalindela. Umlimi uyalindela. Isithelo somhlaba esiyigugu. Isithelo somhlaba esiyigugu yebo. Ebekezelela sona. Ebekezelela. Sona. Ebekezelela. Fana nalezi ngane engabekezeli. Efuna izinto ngenkani emakhaya. Eyidimandayo. Ngangijatshuliswa yile kokwami. Kwangeke uthande u-R2. Mangikinika u-R2 abawu-10 rand. Athi hayi baba angiyifuni le eningi. Funa le yodwa u-R2. Engeve emnandi ngo-R2. Khuluma kahle ngoba ngekho le ngebe emnandi ngo-R2. Njalo uma sengimbeka lapha eprimary, uma ngimnika u-R2 abe right. Khona iy'ngane eziwomalikoko ezithi ngizokweyisa, lalela, yeke le nto yakho. Yeke le nto yakho yokwenza njani? Funa ukubekezelela abazali bakho. Le mali abanayo iyona kuphela abanayo. Sesingaze siyofuna abaloni ngenxa yakho. Ngoba unekhanda elikhulu nje. Sambe siyofuna imali kanti uzofeyila futhi. Ufuna u-R10 ngenkani. Bana bawunika ithuba la. Ushaye ngehilo round. Eh, akuyona inkonzo leyo. Wangidelela lakini. Tshela umaka akulethela uzohlala nami la. Ubona uzodelela yini? Logoduka usuqondile usunje. Hayi indaba yokudimanda. Zisa. Hayi indaba yokwenza njani? Adimanda. Dimanda yonke into. Funa iy'cathulo zemali enkulu. Funa ukubekezelela abazali bakho ukuthi bayakufundisa. Nenkani. Phendula noma ususethoyilethi uyaphendula. I want my space, I want my space. You want your space in my house? You want your space in my house? Who told you that? You've got a space in my house. You don't have a space in my house. I'm just lending you. Ngiyakusiza ukuthi ukwazi ukukhula, ukwazi ukuyitholela. What about I want my space. What? I want my space in my house. You don't have a space, ngiyakuboleka. Qedela lo verse, qedela, qedela, qedela. Awu madoda. Abamlaba ngihlala phansi, yebo. Bhekani umlimi uyalindela. Bhekani umlimi uyalindela, kuyabekezelwa la, yes. Isithelo somhlaba esiyigugu. Isithelo somhlaba esiyigugu, yebo. Ebekezelela sona. Ebekezelela sona. Size sithole imvula. Size sithole imvula. Yokuqala neyamuva. Lalelani bazalwane. Ukubekezela kusho ukulinda into ongazi noma izokwenzeka yini. Yikho nje fanele ufunde ukuthandaza. You must learn to plant your seed. Fanele ufunde ukutshala. Utshale emthandazweni ubusuyama ngaphesheya. Uthi Nkosi ngilinde wena. Awufunde. Awufunde incwadi kaPeter. Wesibili chapter 3 verse 9. Ungashaya uvalo mina uyibuze zami ingane. Ngibolekile. Amakamera abona wazo. Uyibuze mawuthanda. Wena ozaziyo. Bayazi ukuthi ngibabolekile. Ngobe ne-TV nesekuyeyabo. Kwami. Sekuba ama-program abawathandayo bona. Hayi baby, ufuna ukubuka lento yakho baby. Nawe usuyathamba shubela. Ngoba nawe u-baby ufuna ukubuka into yakho. Ngcono ngapha nosenendawo yakhe kanye. Hamba wenza into zakhe emzini wakho, hayi kwakho. Funda. Ngicabanga ukuthi Verse 9. uPetro wesibili chapter 3 verse 9. Ngiyazi ukuthi ngisho incwadi engajwayelekile. Second Peter chapter 3 verse 9. Yeah. Gijima. Inkosi ayilibali. Awu uphi umbhobho bazalwane mnikezeni umbhobho. Boleka umbhobho, boleka umbhobho. Inkosi ayilibali. Oh Jesus mighty God. Inkosi ayilibali ezethembisweni zayo. Hallelujah. Yeah. Inkosi ayilibali Ayilibali ngesithembiso sayo. ngesethembiso sayo. Njengalokhu abanye bathi ngokulibala. Abathi abanye ngokulibala, yebo. Kepha iyanibekezelela. Yathi inkosi. Hayibo. Iyanibekezelela. Inkosi iyabekezelelana. Jesu. Nathi yasibekezelela. Emaphutheni ethu yasibekezelela. We are not holy yet. Siyazama ukuba ngcwele. Jesu. Inkosi yasibekezelela nathi. Amen. Nawe uyakubekezelela. Jesu. Wena fanele ngabe kade wafa futhi. Wena fanele ngabe kade wafa. uNkulunkulu ukugcinile nje ngoba efuna ukuthi akufundise ukubekezela. Uzibone. Wena ubona nje bakade wasina zona zonke lezi zinto. Ufanele ngabe kade wagoduka. Uzogoduka. Ugoduka ungayilungisile inkonzo yakho. Ugoduka ulokuthi uthi ngowakaNgcobo, ngowakaNgcobo. Khona umfundisi wakaNgcobo manje ngizoba right. Lalela, kho mfundisi la. Oninawo, akho mfundisi ona. Nizozwa ngoba sengishintshwa la. Ukuthi akuyona indawo yabantu le. Halala! Funda. Inkosi ayilibali ngesethembiso sayo. Inkosi ayilibali ngezethembiso zayo, yebo. Njengalokhu abanye bathi kungukulibala. Bathi abanye uNkulunkulu lethu. Hayi, khona abantu abangayizwa lento engiyishoyo la. The Lord is not slow in keeping his promise, Yeah, in keeping his promise, yeah. as some understand slowness. Instead, he is patient with you. Ayi, lalela. UNkulunkulu umbona wena ehamba kancane ukuthi ubekezelela wena ukuthi uzube right. Sibaningi abesibekezele uNkulunkulu la ekufanele ukuthi ngabe kade safa, sabe sixova nje. Baningi abantu ekufanele ngabe kade bafa, uNkulunkulu ababekezelela. Thini, mamncwa? UNkulunkulu babekezelele, ufuna baphenduke, kodwa banenkani, bathi, "I don't care." Basavuka baya komgobhozi, basahamba umgobhozi. Basahamba umgobhozi. Hey bazalwane, limnandi ivangeli. Yazi ukuthi singena phakathi kwabantu. Singena phakathi kwabantu. Noma ngabe kuthiwa kuyageza, siyageza sonke. Kwabonakala ngelinye ilanga sikomunye umhlangano wabasha. Sathi mase sigeza lapha, omunye afuna ukukhumula ithawula. Sindisiwe, uyafakaza, kodwa uneyintaba. Lalela inkonzo yakho, lalela ngeke sinawe la, kanti inkonzo yakho ilimele. Sasebenzisa iy'ntambo. Awukamazi uJesu. Sasikwadlangezwa babuduku. It was 1984, 83, ngoDisemba. Sabafana sonke la, siyakhumula, simnandi sonke. Ayingiyazi, abafana bayakhumula, basabi lutho. Khona omunye ongakhumuli la, akasabi nenye into, usabe iy'ntambo. Kodwa uma kuthiwa ithuba lofakazi lapha, bangaze ngithi athandaza nje manje. Awu, baba! Kanti ushiya iy'ntambo lezi ayifakile. Lalela, uma usafaka iy'ntambo ozala sikusiza. Thina sisindile ey'ntanjeni, thina sisindile, thina emafindweni awu-7. Come on! Sikhuluma ngokubekezela. Uzuwile ubekezela. Oh madoda. Hallelujah. Awukwazi ngisho ukuyothatha izinto zangaphandle ngoba uphethe inkonzo yokubekezela. Awufunda bethu. Funda. Inkosi ayilibali. Awu, inkosi ayilibali, yebo. Ngesethembiso sayo. Ngesethembiso sayo, yebo. Njengalokho abanye bathi kungukulibala. Abanye bathi ukulibala, yebo. Kepha iyanibekezelela. Hayi, kodwa iyasibekezelela, yebo. Ingathandi ukuba kubhubhe namuntu. Hayi. UNkulunkulu, ngikutshelile. Ngathi ngabe kade wafa. Wena ubona ngoba naku nje ulokhu uphila. Noshukela wakho uyabhoka, uye wehle. Uzobhoka unomphela. uNkulunkulu ukubekezelele. Sikhuluma ngenkonzo yokubekezela. Sibekezelelwe. Sinjani bazalwane? Sibekezelelwe. No one is perfect. Kodwa uMoya oNgcwele uyasebenza ukuthi sifanele inkosi. Hallelujah! Awuyazi into engiyikhuluma inzima. Abantu abasafuna ukubekezelela lutho. Ukathi ungaze uqede i-degree uma ungakwazi ukubekezela. Ungazi asekhona ama-diploma. Angisawezwa nje mina ama-diploma. Asekhona. Nathi sikhulumeke. Abakhulumeke nabamadiploma. Wangibuza omunye wathi yakuphi? Ngathi eBhayibheli uthini wena? Mangigqoka nami ngokwenze njani? Uqedile? Uqedile? Awufuni lokugcina uqede ya. Kepha inkosi iyanibekezelela. Kodwa inkosi iyasibekezelela. Ingathandi ukuba kubhubhe namunye. Kubhubhe namunye phakathi kwethu ya. Kodwa ukuba bonke beze ekuphendukeni. Kodwa bonke abantu beze ekuphendukeni. Oh hallelujah. Awu. Bonke abantu beze ekuphendukeni. Fanele abantu baphenduke ekutheni nababekezeli. Bafune zonke izinto ngenkani. Hallelujah. Kodwa bayabeka bayakwazi ukubekezelela isalari. Ekuze kuphele inyanga ingekho. Bazothatha amaplan okushona komashonisa. Lalela futhi naye le ndaba yakho yokuthi umzalwane usindisiwe kodwa ungena komashonisa wazala sikusiza. Nami ngasizakala. Nami ngenza njani? Wabe ngikhuluma la endlini kwaba ngenza njani nami? Woza uzokhuluma sikulungise. Nami ngidrive imoto ngihambe ngiye KwaMashu. Ngiyoyihlambulula. I'm not perfect yet. Hallelujah. Nami ngiyabekezela ngiyamdinga uJesu. Nami ngiyawadinga amandla okuqoba. Wena uyikhuluma phi izinto zakho? Uyikhuluma phi izinto? Asime ngenyanga. Wakhazimula uJesu owayelela. Yes. Wathi kuphelele. Hallelujah. Uveziwe. Wakhazimula. Wathi kuphelele. Awufeziwe. Wathi nasiya. Sahlabelela le ngoma. Ubani othi ngifuna ukuza enkosini? Bengingazi ukuthi kanti kuyabekezela. Nami ngiyamdinga uJesu. Nami ngiyafuna ukuba onqobayo. Owayelenga.